Welcome to Ngobo 2010 Shop iChannel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada! This is Ngobo 2010 Shop iChannel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 0, MC Alga 0. It's a CAF Champions League. My brother, how's it? I'm good, thanks, and you, my brother. Good, thanks, man. You're taking the game tonight? Oh, angeke size sikhulume ngesiLungu sizoqala sikhulume ngolimi lasekhaya ukwazi ukuhlonipha amajita indlela amajita adlale ngayo ijabulise wonke umuntu and into esicabangayo nesibonile sikhombisile ukuthi umuntu uyakwazi ukumshayela kubo mezofika ekhaya umkhombisa inhlonipho even though noma engakuthiwa abakhombisa ukungafuni ukusihlonipha kodwa thina as the blacks and as the Africans sibakhombisile ukuthi ubuntu nobunye into efanayo nende into ebalulekile so ukuqhubeka siye phambili akekho ozosivimba siPirate ibuya nayo iCAF siyazi ukuthi ifinal siyoyithatha and sesidlulile kwiPyramids we know very well with that one sesiqedile lapha asiqedele okwangempela asazi ke kwiAl Ahly no Sundowns but singathi singathola umkhaya sosheshe sinqume Al Ahly sesayiqeda sasheshe saqeda ngala sifuna umkhaya Al Ahly sayishaya niyazi besina igroup ineyodwa ibe unumber 2 sishayele kubo nayo Thatha 4 points wonke. Siyabonga kakhulu ngoba niyakwazi lokho so nabo bayazi sifuna umkhaya babona ukuthi yonke into iqale yithi 1995 sizoyiphinda lento esayenza Jerry Skhosana wanamhlanje umfuke engakekho munye khona ongazi siyabonga bathi le star lesiphethe isizungu la sifune si exactly njengamanje into emnandi sidinga abantu abazosiphelezela abantu mabeyolwimpi kumele balwe behlangene ukhona kumakhwelana wethu la ePitoli siyothatha kuye kamnandi hayi ngokula neNetbank uyayazi ithathe kuyena That's our boss. siyabonga